Ngiyabonga ngiyazwezulu. Ngilapha ngelikhulu iqholo lokusho ukuthi uNkulunkulu vele sizwile. Ngibese ngiyabajojwa esebenza nabo ngakithi. Ayabantwana senza umthandazo lesabatha. Especially sashaya ucingo eshayela inyazi lezulu ukuthi nangibonakalo wasanakusasa ngesonto kushaya ucingo lesabatha zafika insizwa ezine zathi ithathe silapha ebusuku sizokhangeza singene isikhombe. Unkulunkulu bangcwele uyezwa futhi uyashesha ukuphendula. Ukhona lo kakhulu ngaya Israel ukuthi uyezwa kodwa uyaphuza ukuphendula ngoba usahambela abanye abantu abaxakekile. Ngiyethande ukululeka kakhulu abantu abangayifakile ingubo emhlophe namaKristu ukuthi sikholelwa kuleli bandla lamaNazaretha umthathu emunye kaTrinity. Egameni likaYise lendodana kaMoya ongcwele. Elibandla sikholelwa khona. Egameni likaYise omdali wezomhlaba nento zonke. Owadala ikhanya nobumnyama. Wadala umuntu ngelinye wathi uma esembumbile lo umfanekiso wethu basemazulwini. Esembumbile wayesakha impumulo. Wayesephefumula kulolu mumba. Wayesethi lo uyangidumisa angikhonze imihla yakhe yonke yokuphila. Yiko silapha sidumisa sikhonza ngoba simfanekiso womdali wezomhlaba. Amen. Uma seyifike indodana yomuntu uKristu Jesu emhlabeni. uJesu wayephiwa amandla okusindisa umuntu bukhoma kuphela. Uma umuntu engekho phambi kaJesu wayengasindi lowo muntu. Kwafanele ukuthi uJesu uma ezokusindisa afike kuwe azakubambe ngezandla kuqala. Ngizama ukwenza umehluko phakathi kaNkulunkulu esimlandelayo nenkolo ekhona eSouth Africa eningi egcwele. uJesu wayephiwa amandla okusindisa umuntu bukhoma kuphela. Ngithi bangcwele uJesu wayephiwa umuntu wayephiwa amandla okusindisa umuntu bukhoma kuphela. Amen. Uma uLazaro siyambile emhlabeni waphoqa ukuthi umdadewabo uMatha ahambe aye enkosini uJesu eyobika ukuthi uLazaro siyambile emhlabeni. uJesu waphoqa ukuthi ashiye indlela yakhe ahambe azawufika emathanjeni kumbe esidunjini sikaLazaro lapho ebekwe khona. Uma efika khona uthi mathambo hlanganani. Esho amathambo kaLazaro ukuthi akahlangane nomphefumulo khona ezovuka uLazaro ethuneni. Hlobo zami ezinhle enkosini ngithi ke uma ngisukuma ngibonga le ndaba enkulu engaka yokuthi zasha ucingo sashayela unyazi lwezulu lapho lukhona la uzwa umthandazo wethu. Amen. Uma ngabe izikhonzi ezinhle zenkosi uJesu wasemsindisile uLazaro. Ngelilanga
abafundi benkosi uKristu Jesu behamba naye